I-Cutting Edge ithathe uhambo oluya kwaMhlaba uyalingana. Lana-ke sizohlangana nenyanga enkulu edumile, udokotela mkhulu ozibiza ngokuthi ungumthakathi. Kuye kuthiwe awungeni emzini wendoda ungamukelwanga. Yebo baba, udokotela ukhona uthi nganikhulu naningene. Hayi, siyabonga baba. Siyabonga. Emva kokusamukela ubese sikhombisa indawo la ahlala kuyo. Lezakhiwo esizibonayo izindlu ezakhwele abangasekho. Babulinda, ngifuna ukuxwayisa kakhulukazi kubantu besifazane abathanda izinto. Abathanda izinto obathola bathanda oma soft life. Ngifuna baxwayisa, ngifuna babe aware ukuthi la ngaphandle bayibadibana nabantu abathole ngezinyoka. Thola umuntu ukunika i-offer yemali ka20,000 rand. Awukhamba, qhamuka umuntu akunika u20,000 rand athi uyakupha ufuna nijole nje. Lo muntu ujola naye for once akunike 20,000 rand nibhook ihotel. Lapho uyisuke uyosetshenziswa inyoka. That thing it's very very dangerous because oqala ithatha inhlanhla yakho. Inhlanhla yakho iyahamba uzoba unondendwa until end. Impilo yakho solinga indawo. Awazi wena because you are desperate and you are looking that amount onikezwe yona. So ubudgetile ngayo. So lokho ku dangerous kakhulu. Kwenza abantu bakithi bagcina bangayindawo bangayiphambili bagcwala amastradini bahlale bakhongozela bona labo 20,000 or 15,000. Akekho kumuntu wesilisa ongafika kunika u20,000 akubona eclubini today abhuke naye hotel akunika 20,000. Kodwa ngabantu besifazana ngokuthatheka nangokuthanda izinto. Lethu hayi bagcina abanye baphuma izinyoka kuma private park. Ithi indoda isajabula nabe kungena inyoka. Indoda iphuma ibaleke. Uprek into ongayazi ukuthi uyotetaniwe. Wangena ilumbo kwase kumele ihambe lento okuthiwa ilumbo iya createwa iphuma kini ngithwele uma sengifuna ukuyilahla thola ukuthi umuntu ayilahle ngumuntu osifazane uma ethwele ngenyoka aprek umfazi isisu sibe ngaka kuthiwa uyateta afike kimi ngihlole ngishaye inhlolo ngibone ukuthi ayiwena manje unenyoka wena la akhulela umuntu azayoshona akhulela amathuna lapha kunethuna lika gogo lapha lelide ubona indawo ende nje bayithupha kanti unogogo nomkhulu ibona abantu mina engasebenza ngabo ogogo phela bashone kudala ugogo ushona umkhulu ushona engakabi khona ugogo ozala umama ushone ngikhona ngoba bengisebenza naye kulo msebenzi obunyanga ngimbambele ikhwama so ngaphinda ngabathebula ke bonke lapha ngaphinda ngabathebula mina ngabeza ukuthi babe izidalwa amadlozi azongenzela amandla ngisebenze ngabo futhi vele basebavele bashonile babe ngahlala la ini bangasebenzi. Emva kwalokho wayesobona ukuthi akayokwengeza amandla.